7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Welcome to Sex Indaba, where we discuss all matters of Mtavazo every Thursday from 7 to 8. The show is available on radio, but if you have my headphones, headsets, cans, and AirPods, maybe it's time you searched for them because it's not suitable for Ingane and it's your me time. It's available on the app. All programs again, so where do you may share them as well. And we have videos of this show, Mawiyagwe app, Gagasi FM, as well as Nagwe YouTube channel. So tonight we're looking at different types of uktama kwabantu besifazane. Ezocansi on Indaba. Umngami ngam5 years ago ngamthole intombi ngamganisa manje inkinga ayilesonto ngathi ubaba akafuna uvuka kanti every day before that beshaye kuseni shayintamba. I don't know whether I've adopted this wine drinking thing. Is it white wine or red wine? Red wine. Red wine. Merlot, Pinotage, Cabernet Sauvignon. Sikhuluma ngayiphi wine masikhuluma Pinotage. Okay. I thought you were a sex expert, not a wine connoisseur. I'm also a connoisseur. Oh, okay. I'm also a connoisseur. Right. Zawuzama ukumkhipha umama. Umuse nje e-restaurant edayisa ama-oyster. Ungaphuzi i-Pinotage, uphuze i-white wine nama-oysters. Uzothi uma ungene umama aze akhale athi hey baba. So ake siqale lapho. Then you come back next week and bet just come back kanjani? Number 1, Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Right, so let's cut to some Mtavazo on Gagasi FM. I now welcome my partner in Mtavazo Crime, our expert, member of the fam, Dr. Nashabalala. Sheng, how's it? Kephile? Ngikhona Alex kunjani? No, good, right. Good to have you back. Ngibingelela nomndeni wami Gagasi FM baba. It's good to be back. Number one. Let me invite you to call. Namhlanje first rows is a reserve for the ladies. So Mamuntu Esfazane, please call, share with us, ask the questions from the conversation as we come over, and then Tokotelo zobe share with us and discussing but as a guy, awubaleki, because much as we're discussing women orgasm, but now you are there, so you need to maybe beg a testimony yakho, experience yakho, your observation, and ulalele mhlambe uzothi kuthiwani. But si prioritize abantu besifazane today. Ekuthenena namhlanje is all about them as we continue to look at matters about besifazane and sexual health. So namhlanje sizobheka indlela ezihlukene zokuchama kwabantu besifazane, because bachama ngendlela ezihlukene. What are we talking about? Khuluma, the height, peak, uvuthondaba, and intense feelings of pleasure, and kwenziwa ngendlela ehlukahlukene. So this is what is all about. So abantu ke ba experience umdavazo kumbe sexual climax ngendlela ehlukene, and it's normal and healthy. Udokotela ke will take us through. So so kusho ukuthi iqiniso lesekutheni abantu besifazana bachame ngendlela efanayo bonke. No, kuyiqiniso Alex lokho. Kuyiqiniso kakhulu ngoba manje abafani bebonke. And kwesinye isikhathi kuyakumele si understand the core leyo nto ukuthi umuntu wesifazane uyona komunye umuntu wesifazane uhlukile. And indlela okwenzakala ngakhona when it comes to orgasms, yes, definitely uyishaya khona impela esikhonkosini akufani. Yeah. And kuyena futhi oyedwa umuntu wesifazane kungenza kungafani each and every time uma ukuthi we engage in sexual intercourse and ufinyelela kuvuthondaba. So uvuthondaba ke silupha itemu uvuthondaba ngoba phela ithena orgasm. Yep. So orgasm uvuthondaba ngolwetemu le sexual health. Kodwa ke zikhona ke ezinye indlela ke abanye abantu abake bayiveze ngayo indaba ye-orgasm. Kuba khona ukuthi it's coming, so we call it coming as well. Yes. And then the big O.
the big O for orgasm. Orgasm. The O, yeah. So ngokwesintu ke nje ukubeka nje basically lona ukuvuthondaba ukufika kuvuthondaba, which is basically the ultimate point of umdavazo, ukufika kuvuthondaba, both for umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. But namhlanje sifocusa kubantu besifazane, so we'll be dealing with the different types of orgasms that usually occur kubantu besifazane, and so classify swabheke ngayinye ukuthi yenzakala ngandlela iphi yona Alex. All right, the climax, the peak, and Ututok, it's the big O for orgasm. And I hope you noticed what he said. Actually, woman A, angachama ngandlela ehlukile kuno woman B, and woman A, naye futhi angachama ngeindlela eziningi ezihlukahlukene, and ugcina esezazi. Before uDoc singene kuyona ekutheni khona inhloboni yama orgasm njalo kwenzekani wena umuntu wesifazane psychologically and emotionally uma kuukuthi akachami? Okay, so kwenzakala into eziningi Alex, ngoba manje when it comes to indaba yocansi ngihlale ngiyibeka ngiyidalula le ndaba yokuthi ucansi libaleka ngayiphi indlela empilweni zethu nje in general. When it comes to health yomuntu, wesifazane ibalekile indaba yokuthi ariche ama orgasms every now and again. So when you look at indaba yorgasm siyake sibuke ekuthenini kwenzakalani ngokwengqondo in terms of ama hormones that get released uma kuukuthi umuntu wesifazane useyafika kuvuthondaba. So ayahluka ke lama hormones Alex, ngoba njengamanje ngizoyidefine laba hormones bese kuba khona ihormone engizoyifaka abantu abadinga uyi-understand eningi. Now when it comes to uvuthondaba awuthiwa ama hormones ahamba phambili ila obizwa ukuthiwa ama endorphins, yona ke hamba phambili ebizwa ukuthiwa i-feel good hormone ile ekuthiwa i-dopamine. So i-dopamine bese kuba ikhona yesibili le ebizwa ukuthiwa i-love hormone, yona ke ibizwa ukuthiwa i-oxytocin. So lawo ama hormones lawo aletha injabulo ke Alex uma kuukuthi ufika kuvuthondaba ezumuntu wesifazane. There's this sudden rush of happiness oyizwayo, and kuba khona that calming effect of ukuthi you are now at a relief stage of ukurelieve stress. That is the whole point vele ngawo lama hormone lawo. Ingakho siwabiza ukuthiwa ama hormone abiza ukuthiwa ama happy hormones ngoba alethi happiness. Now ngifuna sibuke ke Alex lento ukuthi ibaleka ngandlela yipi. Kukhona one major hormone eba inkinga ikakhulukazi kubantu besifazane ebizwa ukuthiwa i-cortisol. So i-cortisol into ekuthiwa i-stress hormone. So lama hormones engiwashoyo wona a-counteract i-cortisol. So one thing eyakivimbe umuntu wesifazane isikhathi esiningi ukuthi afike kuvuthondaba indaba ye stress, ama stress levels, since we are now talking about the psychology umuntu wesifazane. So anxiety issues, abo depression, abo PTSD ayayinyusa lento ekuthiwa i-cortisol. So i-cortisol ke i-counteract lama happy hormones njengoba nayo ama happy hormones e-counteract yona le cortisol. So ukufinyelela kumuntu wesifazane kuvuthondaba ayayidecrease i-level ye cortisol. So we decrease the level of cortisol. That means that you are dealing basically with the stress level. That is how much is sexual intercourse, Alex, is important empilweni yomuntu. All right, yabona ke singena kwi-science yawo lokho ucansi manje mase singena kule yama hormone dopamine, oxytocin, nana stress hormone. Give us a call now. Do you have a question or you want to share with us as a lady? Uchama or uchamiswa kumbe uzichamisa kanjani wena? And udokotela usazongena ke kuyona. Ngithatha ke nama VNs, thumela nje voice note ku 078-934-2827. On Facebook we already have a status. Ngingafisa ukufunda your comments and noma uvela ufone nje 0861596596. Sizokejima ke doc sike nje phezulu. Asingene kuzona lezi inhlobo abantu besifazana abachama ngazo ama orgasm. Asiqale ke nje ngale eyoqala abaningi abakwazi ukurelate kuyona le clitoris. Okay, clitoral orgasm. So yona it has to do with the stimulation of ubhontshisi. So lapho uma ustimulate ubhontshisi kunyuka lento ekuthiwa sexual stimulation up to the point ke la ifika khona umuntu wesifazane fully kuvuthondaba. So leyo ibizwa ngokuthiwa i-clitoral. There is no penetration Alex, asikho isidingo sokuthi ungene ngaphakathi kuyena ngenduku, asikho isidingo sokuthi ufende, nothing. Into nje okumele uyenze ukudlala ngobhontshisi. So zimbili indlela zokudlala ngobhontshisi. Yes. Ungadlala ngobhontshisi by the way of fingering ukusebenzisa iminwe, okanye ke ungenza ke i-cunnilingus lapho ke sesikhuluma nge-oral sex uyiperforma umuntu wesifazane. Yes, umlomo nolimi. All right, so I hope you are noting clitoral. Is it something mhlambe according with your experience yoqala ke leyo yakabhontshisi? Then bese kuzoba khona ke i-vaginal enjani le? Vaginal ilapho ke sesikhuluma khona ke with the actual sexual intercourse, meaning ukuthi it has to be
ukuthi umuntu wesilisa abe ngaphakathi kumuntu wesifazane ukuze penetration reach i-vaginal orgasm. Yes, kumele kube khona penetration. Nakhona ke lapho kusuke kwenziwa ukuthi ke as umuntu wesifazane efika kuvuthondaba kuba khona ama rhythmic contractions of indonga zikantomzodo. Uyakumuzwe even ungaphakathi uma umuntu wesilisa umuntu wesifazane ukuthi ungazathi uyakwanga mase fika kwi-vaginal orgasm. So usuke ungaphakathi and usuke ufenda. And kuyana ngokuthi ufenda slowly, ufenda in a fast manner, okanye ufenda in a deep manner or a superficial manner. It really depends ukuthi lo muntu wesifazane ngaleso sikhathi ustimulated kangakanani ukuze afinyelele kuvuthondaba by ukuthi ube ngaphakathi kuyena. So that's called vaginal orgasm. Vaginal orgasm. Then ke le oyibiza ngeblended enjani le? I-blended ke yona sekuyilapho kongena khona ukuthi ake ngenza umzekelo ngoba afika ngeindlela eziningi ama blended orgasms. Ake sithi ungaphakathi kuyena umuntu wesifazane but at the same time udlala ngawo ubhontshisi. So as much as ufenda uphinde futhi uthinte na ubhontshisi in terms of ukufingerisha ubhontshisi ukukharasa ukumthinta kuleyo ndawo leyo. Uma esefika ke kuvuthondaba ngoba umthinta in two different places, umstimulator from two different places, sibiza ke ngokuthiwa i-blended orgasm ke leyo. La afinyelela khona ngokuthi ubhontshisi nawo uyamfinyelelisa kanye futhi nanokuthi ungaphakathi kuyena kuyamfinyelelisa kuvuthondaba kanye at the same time. All right, so if we out ulalele njengamanje, think of it as ukudesha. Mangabe ukuthi mhlambe iwhisky yakho uyifuna ideshiwe, so lapho ublendile koyi2 ne bese kukunikeza ke i-outcome unmatched, i-blended ke le. I-blended le Alex. Sure. Then get the critical one. Still kumuntu wesifazane, anal orgasm. Kunama nerves lapha. Anal orgasm. Talk to us about how you do that. Kunawo impela, the anus is deeply innervated. Masithi innervated we mean ukuthi inama nerves nawo ngokwayo. Amaningi futhi, ngoba manje kwayona isebenza ngayo imizwa. Even sphincter, the anal sphincter sebenza ngayo imizwa. So definitely kuba khona ukuthi mawumngena ngemumva umuntu wesifazane ku number 2, which is basically the unnatural way of having sex if we look at the tradition of sex. Yes. So yona ke iyamfinyelelisa umuntu wesifazane kuvuthondaba engafinyelela ngendlela ezu2 ngokuthi iyastimulateeka imizwa yakhe yembobo ka number 2 okanye ukungena kwakho ku number 2 ukufinyelelisa wena eduze kwento ekuthiwa i-G-spot yakhe lo muntu wesifazane depending on ukuthi i-located kuphi khona i-G-spot bese yakwazi ukuthi afike kuvuthondaba ngokuthi nenze into ekuthiwa i-anal sex. So that is called anal orgasm. Wow, yezwa le mosana kusijoyina. This show is not suitable for ingane. Namhlanje sikhuluma ngeinhlobo ezehlukene abantu besifazane abachama noma abachamiswa ngazo, and le show zoyithola yonke iqale kusukela egcineni la siqale khona kuze kuzofika egcineni. So far udokho sabale i-clitoral koba i-vaginal, blended, i-anal, then ke le ye-cervical ke. Now the cervical one isho ke ngokuthi how deep you go when you penetrate umuntu wesifazane. Ngoba manje i-cervix umlomo wesibeletho. Nakhona futhi kuya ngokuthi i-length yakhe kuntomzodwa ingaphakathi lakhe lingakanani ngoba bahlukile abantu besifazane. There are people who are shorter, there are people abathanda ukuthi i-length yakhona ibe yinde kancane ukuze ufinyelele into ekuthiwa i-cervix umlomo wasesibeletho. So lapho ke kuya ngokuthi ke ibalekile ke futhi lena Alex ngoba kuya ngokuthi i-G-spot yomuntu wesifazane ikhona yini kumlomo wesibeletho. As much as umlomo wesibeletho usensitive, kodwa abanye abantu besifazane bake babe ne-G-spot khona kumlomo wasesibeletho. Uthi mawumngena wenza i-deep penetration during a sexual intercourse ufinyelele kuwona umlomo wesibeletho avele afike kuvuthondaba kalula ngaleyo ndlela. So we call that cervical orgasm. Sure. On this show, Doc, we had a lady ORT wayekade enjoya i-cervical orgasm when ipipi lizonwaya lama nerves asekuvulekeni kwesibeletho as you explain until athole umntwana. After that le ndawo isi sensitive kakhulu. Ikenzeka after giving birth uthola ukuthi i-cervical orgasm iya-affecteka. Yes Alex, definitely kuyenzeka ngoba asibuke ngalendlela le. Uma umuntu wesifazane enikeza lento ekuthiwa i-normal vaginal delivery, umlomo wesibeletho ngendlela osukuvaleke ngakhona kumuntu wesifazane nje ongakhulelwa kusuke kuukuthi uvaleke ncincinci Alex. There's no chance mhlambe ofukuthi kungene anything kalula kuleyo ndawo leyo ya umlomo wesibeletho. Uma ke eseteta umlomo wesibeletho kumele ustretcheke to accommodate ukuthi ukhiphe ingane. Right. Ekustretchekeni kwawo kumlomo wesibeletho kuba khona of course ukulimala, kuba khona ukudabuka, kuba khona izinto ekuthiwa ama cervical tears. So lokho kuyamlimaza kumuntu wesifazane
ngoba manje kudabula even nanemizwa. So ngokuhamba kwesikhathi kuma ukuthi usetetile normally uyakubona engazathi iya decrease lento yakhe yokuthi deep penetration akasayizwa kahle. Kunalokho seba sensitive. Yes, not ukuthi usuke se abnormal or anything. Yekho ukuthi vele in terms of labor inama complications. And one of izinto ezenzakalayo izona exactly as ukuthi overstretching of umlomo wesibeletho uyayidamage le ndaba yama nerves nawo ngokwayo. Sure. Different types of ukuchama kubantu besifazane amagwezo amahlukahlukene ingono ke emabeleni ama nipples. Awuzwaki bengisazosho impela ukuthi khona ikhohlwa. Is that your favorite? No. Ukuthi nayo ibalekile Alex. Sengafaya ikhoneni sorry. Every orgasm except the anal. Every orgasm is my favorite orgasm. Okay, sure. I hear you talk. Yeah. Yes. Kwenzekani nge-nipple? With regards to nipple, asiclassify ngokuthi ibizwa ngokuthiwa ama erogenous orgasm. Erogenous orgasm because it's not only the nipple engakufikisa kuvuthwa ndaba. Yeah. It's the erogenous zones engakufikisa kuvuthwa ndaba. So lapha udinga penetration awudinge lutho. Asikhulume ngazo impela ke ingono. Ukudlala nje ngengono, ukuyiqabula ingono, ukuyikharasa ingono, in a very sensual manner. Kungakufikisa endaweni eziningi kuye umuntu wesifazane. Ngoba manje there is an erogenous zone, one of the major ones, and bakhona abantu besifazane aba attestayo besho ukuthi yazi ngiyafika kuvuthwa ndaba ngokuthi nje umuntu amangidlalisa amabele. So yes, so ke ngegama elijwayelekile udokotela ukhuluma ma erogenous zone lezi ndawo othi uma umuntu umthinta kuzona aqhanyele, right? Yes, Alex, abe sexually aroused, abe turned on, kunyuke lenkanuko. Njengayo indawo yeingono. Njengayo indawo yeingono, indawo yendlebe, indawo inkaba. Kwayona iclitoris ngokwayo si classify as erogenous zone. Izinqa Alex, nazo futhi erogenous zone. Even indawo le in between untomzodwa kanye nala kuphuma khona unumber 2 esibiza ukuthiwa iperineum kwabanye abantu besifazane naleyo nto futhi ngabe erogenous zone. Okay, let's hear you. Sikhuluma ngendlela abantu besifazane abachama ngazo namhlanje sitest nikeza bona ke ifront row. So isithiza kubantu besifazane kuqala and we're building up to the Shiros Gagasi honoring abantu besifazane for the 8th year happening this coming Saturday. I said I wanted to be there to see our beautiful ladies and then what one no men are allowed. So since I built up ukuthi ishow yanamhlanje sinikeza abantu besifazane. Let's take the voice notes as well. 0789342827 khona okufanayo nokwenzeka kuwena la kumbe ucabanga ukuthi mhlambe khona i-follow up ufuna ukuyenza. Let's take this one. Gagasi sabona? Sawubona dokotela Nomthiyane. Hello. Manje siphesihle intombi kaSiphelele Shando. Ngadlala ukhuluma siphesihle. Okay, mina umuntu wami ave ngichamisa kamnandi dokotela shame. Ave ngichamisa kamnandi. Yabona nje ngesinye isikhathi ngiyachama ipipi lakhe lifakile ngimini ngifenda kancane ngiyachama okanye ngichame maye idlala ngobhontshi idlalisa ubhontshisi lapha ngumuni euraba lapha ngize ngichame kamnandi dodela ngichamisa kamnandi umuntu wami. All right. Okay. Ngibone isaqala le doc. Yazi iqale ngani iqale ngokuthi azisho ukuthi umuntu kabani. Uyabo? Yes. That was the indication yokuqala yokuthi uziphe ugijima naye. So kusho kwenzeka la dokotela ubale indawo eziwu2 lezi ze penetration and then wasezobala ke leyo kade uyisho ke yokudlalisa ubhontshisi. Yes, so ubale i-vaginal orgasm le engaphakathi khona umuntu wakhe wase wabala ke ne-clitoral ukuthi mayedlala ngawo ubhontshisi umuntu wakhe whether udlala ngomunwe or whether uyamkhotha uyamfika naye kuvuthwa ndaba ngaleyo ndlela. So ufakazela lento buyisho. Yes. All right. So those are the two types ekade siwa mentioned before. Sure. This show is not suitable for ingane. Let's take another VN 0789342827. Gagasi, someone? Sanibonani Doc no Alex. Sure. Ngicela uba anonymous. Ngicela ukubuza la. Lento squirting and orgasm kumuntu wesifazane kuhlukene yini? If squirtile kusuke engakachami. Okay. And that's a good question because abaningi doc bayayibuza and kuba khona izinto ezingama myths ezinye ziba khona. Ngicela nje siuphendule directly the way abuza ngayo. Okay Alex. Vele there were 2 left ama orgasms ekade singakawa classify Alex. There were 2. So there's one ebizwa ukuthiwa squirting or creaming orgasm
So squirting nayo indlela yokufika komuntu wesifazane kuvuthwa ndaba. Yes. And usually abantu abangasquirti abanye babo they cream, meaning ukuthi khona ke kusuke ngakhoda gushing type of ukuphuma kwamanzi, so uketshezi nje ungazathi umhlophe. So that's another type of way of ukufika kuvuthwa ndaba. So that's called squirting or creaming orgasm. Sure. Yes. And then eyokugcina ke Alex, just ukuthi singabavalela abanye abantu ngaphandle, it's called a convulsing orgasm. Convulsing orgasm. La ubona khona umuntu wesifazane esefika kuvuthwa ndaba eqhaqhazela umzimba wonke engazathi uyayiluze control yomzimba wakhe, you know, and engazathi uyadlikiza ezeqhaqhazela. So that is called a convulsing orgasm. So I think sesiwakhave wonke khona wonke umuntu ezovuleleka naye engezwe ngazathi mhlambe lokho kwenzakala kuyena ku wrong or kushiwe ngaphandle Alex. 100%. Okay, so kwenzekani ke doke kumuntu one epilepsy aphinde futhi azoba ne convulsive orgasm? Okay, remember orgasm is normal, epilepsy is not. So epilepsy isifo lesi esivamise ukuaffecta ingqondo esikunikeza into ekuthiwa ama convulsions, ama seizures, udlikize. So sona ke sinama trigger factors sona, and kunendlela ye pathology eyenzakala ngakhona when it comes to yona indaba ye epilepsy. Whereas in terms of orgasm, remember we are just trying to define ukuthi kusuke kwenzakalani umbuka umuntu wesifazane ngamehlo. We are not saying necessarily they are having convulsions, but they are acting as if they are having ama convulsions. Ngaleso sikhathi beba nayo orgasm. We hear you. Yeah. This show is not suitable for ingane. Namhlanje sikhuluma ngeindlela abantu besifazana abachama ngazo. Ngiyawezwa nje ama voice notes eqhamuka from Majita, but today uVVIP siunikeza the ladies. Untomzodwa, usweet bean, ubhontshisi, amazambane, nekheke. Whole sounding scrumptious, right? Check out more info about Umdavazo on our podcast on the Gagasi FM app naku YouTube wethu Gagasi FM. Yele indaba on Gagasi, and the show ibakhona every Thursday. We start from 7 kuze kuyoba u8. And namhlanje sikhuluma ngendlela abantu besifazane abachama ngazo indlela ezehlukahlukene. 0861596596. Let's go to the calls. Gagasi ukwindaba sawona? Hi, Minjani. Siphilile kunjani kwena sisi? Siyaphila. Sure. Yes, I just wanted to check ukuthi is it normal for a woman ukuthi angakaze nje experience orgasm? Okay, is it normal for a woman ukuthi angakaze achame? Obviously with different people, bonke abantu besilisa in her life kukuthi akekho seke wamchamisa. Okay, now akukho normal for ukuthi umuntu wesifazane aze ashone engakaze afike kuvuthwa ndaba. It's unfortunate Alex ukuthi kuyenzeka, and kuyenzeka more than abantu know, because abantu abaphumela ubala when it comes to inkinga kanje. Another thing umuntu maseshonile asikwazi ukubheka phela ukuthi wayefika yini kuvuthwa ndaba or not. But baningi abantu abafika kuvuthwa ndaba abangafiki kuvuthwa ndaba baze bashone bafike egodini bengafikile kuvuthwa ndaba. So that is not a normal thing. That is called anorgasmia. So it's another sexual health condition esibukayo kubantu besifazane. And iloki phakama lento as much as ngiqhubeka ngenze research ngiyabona ukuthi hayibo isibalo sabantu abasifazane abavelayo abashoyo ukuthi hayi mina angifiki kuvuthwa ndaba lokhu ngaqala ukwenza umdavazo. Sithanda ukunyuka Alex. And ngimele siyingenelele lento ngoba ziba khona imbangela zokuthi umuntu wesifazane angafiki kuvuthwa ndaba. Okay. Yeah. All right. So kusho ukuthi uma esebona sikuyenzeka kanje, this is when sekumele ke abone umuntu ofana nawe Dr. Shabalala, so that nizozama ukuexplore ukuthi iziphi indawo angadlaliselwa kuzona ukuze egcine echamile, right? Okay. Besides ukuthi sibheke ukuthi izibuzona indawo Alex, ake sibuke nanokuthi zikhona yini izimo ezimvimbayo yena ukuthi afike kuvuthwa ndaba ngaphandle kokwenza. Yabo ngoba angicabanga ukuthi kuwo wonke umuntu asandlule kuyena wonke akakwazi ukwenza Alex. Kuya depend of course nane body count yakhe. Ngicela singambeki usisi esimeni sokuthi similo sakhe shaye asazi ukuthi sekwalana nabantu abangaki. Ngiyabona ufuna ukwenza follow up eqhubeka sisi. Yes, like I think yabo mhlambe empilweni nami nje I'm just 37 this thing mhlawumbe benabantu abawu5. Mhlambe kuye uyedwa kuphela bengangabona ukuthi I'm heading towards that, and then kwajika endleleni from there akaze kwenze. So in such a way that now I don't date because nginqena uhambe ngikhaza ukuthi this is what is happening to me, and then obviously
like I don't really know because nangaya komunye udokotela wathi I should try watch ama movie nayo yonke but I do that akwenzeki. Yeah, and salusuvuma ukuthi uzugcine kwesinye isikhathi usuyifake ukuze umuntu wakho akubone ngazi ukuthi wenza njengabanye. Ngaba khona ngenza njalo. Yeah. No, isono Alex lesi ake ngingenelele impela. Untokazi ngicabanga ukuthi ngingakwazi ukumelekelela. Angimbone ngimxilonge ngibheke ukuthi kwenzakalani. Ngiyacabanga impela ukuthi engalekeleleke impela Alex. Okay, so ungambona umsize ukuthi agcine echamile. Ngingambona ngibheka inkinga emvimbayo Alex bese ke ngitreata ke lembangela ke. Sengathi phela ungagcanisa ukuthi mina ngambona ngimchamise. Yeah. No, please do this is lalela until the end and we in fact we have your number. We'll ask udokotela ukuthi akufonele and then nibonisane naye and then usungabuya next time as noma sizosinikeza feedback but it looks like it's doable. Okay, thank you. All right, sure. Angithatha uthame esangweni empophomeni. Sawubona Thami? Ninjani Alex? Sure, right kunjani? Yeah, good. Ngisacela ukubuza lapho nginombama la ngifundane for kancane ke Thami ngifisa mfethu usuke kule spot ongakusona uye to your left kancane nje like amagxatha ayi2 sizoyo. Yes, please proceed. Okay, ngithi ngibe nenkinga la nginoname I think sithandane for inyanga ezu5 so angambreaker I think ngimthole virgin ngambreaker ngo-April so into enzakalayo umama I think wangena kabili kathathu kuvuthondaba so sesinenyanga ezimbili ingangeni kuvuthondaba so manje inkinga yakhe uworried yabo nami ngiworried so sifuna ukwazi mhlawumbe ikhona yini indlela udokotela angasiza ngayo. Okay, so when you say worried nawe worried into emuwarishayo before nje ngiqala umdavazo usuke say worried anxious enexhala lokuthi ish mhlambe angizukuchama again usho that type yokuba worried. Yeah, ngingakubala nazo okunye after sisiqedile yabo athi I know bengivele nginalo ukuthi ngizobengifisa la ngifuna ukufika khona yabo. Yeah, mara manje iyangishaya lo ngifuna mhlawumbe idokotela ikhona indlela angangisiza ngakhona yabo. Okay, no right mfethu and sekusemqondweni doc like it happened kumlaleli wafona last week but asiqale phansi naye inkinga bekwenzeka and wamthola ivirgin but now ukuthi iqambe iqalo kuyiwa kumdavazo usuke vele usisi esena leyo nto ukuthi ish kungase kungenzeki. Now Alex kune concept vele kuthiwa mind over matter. Ibaleke kakhulu leyo concept mind over matter. Yazi sometimes into ecabangayo iyakwazi ukulawula ukuthi kuzokwenzakala yini. So nayo inkinga la ikhona. So there is the psychological part of it. But ke it's stemming from somewhere. Now mayethu budi uyena owambreaker. Now ekubreak again kwakhe kuntokazi. Wabreakeka yena ngeexperience ayibona ngazathi iright okanye mhlambe it was a bad experience again. Because that's another issue when it comes to abantu besifazane. Ukuthi there were virgins before bahlangana nomuntu who didn't take enough care ekuthenini uzombreaka kanjani lo muntu bese kuba khona inhlungu kuba khona a lot of issues alandelayo khona lapho. Bengisanda kusho nje impela indaba ye cortisol. I-cortisol is stress hormone and i-stress sifika in a lot of ways Alex. And le hormone lena mayeke yanyuka ngenxa yokuthi mhlambe wena ucindezelekile okanye mhlambe psychologically kunendlela mhlambe othikamezeke ngayo ngandlela thizeni. Le hormone ivele ivale indaba yomdavazo. Ikakhulukazi indaba yovuthondaba. Ngoba ilwisana nama hormones alivele uvuthondaba. Ima kanjalo ke Mshengu. In fact, please take us back. The day umbreaker, was it rough? Was it painful? I'm sure you can still remember it ngoba it's something ebalekile kanjalo. Yeah, it was rough. Yeah, ngasho nje kwabo rough nokuthi kuziyaswa ku painful yabo. Idlizela yabo ukuphilana manje ngimncenga kancane yabo. Yeah. Well, I think it's almost the whole week. Don't give a night, Okay. Now Alex, umbuzo nje wokugcina ngicela ukubuza ubhodi mawukuthi niyazama ukwenza umdavazo ninontokazi ubonakala sengazathi untokazi uthukile uyesaba okanye usuke ekhama usuke kuyikuphi khona no uyabe nako ukuthuka futhi uyabe nako ukuthi yabo relax. Okay, so Alex, one of izinto ezenza ukuthi ivagina untomzodo abe dry fear ukwesaba
ngoba lokho kukubeka at an anxious position. Now akusenzeki ke ukuthi kuflow ama juices ngendlela kumele flow ngakhona, akusenzeki ukuthi igazi libe diverted to la kumele libe diverted to, ngoba yonke into ivele izinze khona enqondweni. Kuzoba khona inhlungu, so awubusacabanga even nakuba umnandi ozobuzwa. So leyo nto leyo iyakuvala ezumuntu wesifazane ncincinci, and baningi abantu besifazane aba experience exactly lokho ntokazi andlula kona. So ikhona indlela yokubalekelela Alex, and iqala ngayo le ndaba yokuhlala phansi sikhulume when it comes to counseling, sibone ukuthi untokazi ngasivezela ini bese siyakwazi ukungenelela. Siyabonga kakhulu mfethu ithanda leyo ukuthi umdavazo singawubuki nje ezumdavazo but kunama psychological factors as well okumele siwabheke. So dokotela uzoshaya ama numbers ke ngasegcinene. In case you just joined us, yes, lolu hlelo libakhona njalo ngolosine mawulalela ukuqala namhlanje siyabonga, and listening via app, hello, and watching it on YouTube as well. Sex indaba not suitable for ingane with dokotela uShabalala. Namhlanje sikhuluma ngendlela ezihlukene abantu besifazane abachama ngazo. Ngiku Facebook now amanye ama comments akhona uPhilesh says ukuthi mina ngithanda kakhulu mangabe umuntu wami echama engasheshi ukulikhipha ikakhulu meselithi fu eza sakulishaya ngizizwa sengazi ukuthi sengikwenye indawo. All right, okay, don't answer your comment. And then mfana kwambatha uzothi Alex kunalento yomuntu wesifazane esejwayele ukuthi ayichamise yena, leyo nto iyakulimaza nawe namuntu wesilisa othandana naye ngoba ungamfenda uze ukhathale kodwa angakuzwa. Okay, all right. And then bese kuzoba umunye umjitho oyibiza voice note mnyandu othi nalo kuyamela ukuthi liqine kuya contributor endleleni azochama ngayo. Ngifuna ke ubuyela lapha emuva edoc. Kukhona ukuchama kwabantu besifazane othola ukuthi uchama uma ejima, mhlambe enza icardio kumbe exerciser kusewenze njani lapho? Hey, ayivamsileke leyo kwenzeka Alex, kodwa you know ayivamsileke kwenzeka kodwa iyenzeka. So me exercise biyenzeka kushuthi yini kukhona kodwa kwenzeka kakhulu kubona. Kukhona Alex. So number 1 angithi if exercise it depends of course ukuthi wenza what type of exercise. Ake sikhulume ngecardio, you know, in this case because abantu besifazana abaningi bayagxila kakhulu kwi-cardio besides ukuthi they want to build, you know, izinqa zabo ama-hips abo, you know, ama-thighs abo. Bayangena na kwi-cardio. So i-cardio yona yenza lento yokuthi kube khona i-rise in heart rate. So i-heart rate indlela inhliziyo eshanga khona. So inhliziyo mayishaya ke igazi liyagijima. Ukushakwa inhliziyo ngoba phela yona inhliziyo eliphusha igazi. So kuyadependa kumuntu wesifazane ukuthi yena i-gym imlethela ini. Sure. Ngoba ne-psychology iyangena lapho. Kuba khona abantu besifazane aba very, you know, motivated ngokuba sejimini to a point yokuthi injabulo yabo ilele lapho as well. Okay. So now lama hormones ke awaveli kuphela ocansini nje ngokuthi kwenziwa i-sexual intercourse. Yes. Zikhona ezinye izimo ezi-situational, akhona amanye ama-conditions nama-situations angakubeka ekuthenini, you know, uzizwe u-elevated ngaleyo ndlela ukuthi uze ugcine ufinyelelile esimeni se-happiness le oyitholayo uma ufika kuvutho ndaba. Yenzeka Alex lokho, and it has to do with psychology and it has to do with ama chemicals ayo futhi ingqondo as well as ujima ukuthi asacritica ngandlela yipi and asebenza ngandlela yipi. Ngisemtuba kuza macebe khulu 0861596596 on Gagasi. Sikhuluma ezomdavazo uchama kwabantu besifazane nokwehlukana kwakho. Sawubona Zama Mtuba Zama akasekho, siyadlula sithatha uSihle Khumalo ku line 3 eStenga. Sabona Sihle? Hi njani? Siphilile kunjani kwena? Ngiyaphila nami. Yes. I wanted to ask ukuthi ngingakwazi yini ukuthi ngithenge izinto ezizomsiza ukuthi ngishe umvutho. Actually sorry ngicela umuve sisikancane la ukhona busunyisa ivoice khona sizokuzwa kahle. Ungakwazi ukuthi uthenge izinto zokuthi zingisize mhlawumbe ngike umvutho ndaba. Unayo umuntu othandana naye? Anginayo. Zikhona izinto mhlambe njengama sexual toys kanje ongakwazi ukuthi usebenzise wona ke khona uzogcina uchamile. Question doc. Okay. Now zikhona I mean you want impela ama sex toys la ukhuluma ngawo Alex avamise ukwelekelela, you know, la ukushoda khona isikhathi esiningi kumuntu wesifazane.
and iyanyuka le ndaba yokusebenzisa kwama sex toys ngoba the more bephuma abantu besifazane with regards to ama sexual dysfunctions the more nabo bezama ukuthola indlela zokuthi bayifinyelelise nabo kuvuthondaba njengoba nabantu besilisa bekhetha indaba yamaphilisi kunokuthi babone udokotela isikhathi esiningi so nabantu besifazane ke sebeyakwazi ukuyigqiba inkinga zabo ngokuthi bazelekelele bona ngokwabo ngama toys so ama toys iwona impela hamba phambili avame ukusetshenziswa the issue with ama toys ukuthi umuntu angeke acompete ne toys Alex ikakhulukazi i-vibrator ngeke ucompete ne-vibrator and the more umuntu wesifazane eba sexually aroused eba sexually stimulated in an artificial manner leyo nto leyo iya enhance le ndaba ye sensation ne sensitivity yakhe ungathi ungafika wena kube ngazathi wenza ngendlela ephansi ekubeni bekuyindlela kade ijwayelekile leyo so ama toys anokuyishintsha leyo nto leyo enanokubeka engcupheni bokuthi ungabisakwazi ukufinyelela in a natural manner kuvuthondaba ezomuntu wesifazane uma kuukuthi usuzogcila kakhulu kuwona kuzokala kanjani lokho hayi ngiyazwakala and kena ngibuza kunye umbuzo Shems Shawalain, okay, sorry, we will try and get you back maybe after the 2 calls because khona la bengifuna ukuya khona manje Shawalain so besibuyele again ngizothatha uLindi wenza now from Endwedwe sabona Lindi. Hello Nizani. It's right kuwena? Hayi ngiyaphila. Yes. So situation yami lana ukuthi okay, I do have umuntu right now siyathandana ngobunandi and everything. Halala, hey. Merry Christmas. Hey, Merry Christmas and happy birthday. And happy new year too, Alex. Imagine. But now the thing is, right, okay, ngiyafika right? But now, if I don't want it to be like in their computer, but with my previous partner, we would try different things and all of that, so I know what I like. And local would include spanking, the touching, what is it, the blended and just to top it up, like talking, during so with my current lover, because I just but like, how do you know? Oh, now you're comparing me. So yes, I do get to orgasm, but I know there's so much more because now I potential you will see explode the way that I want to. So I have to see. Yeah. Ihlaniphi indlela oyiapproacha ngayo ngoba abanye nabo baba nalolo valo but uthola ukuthi you'll be surprised ekutheni the guy was also naye engazi ukuthi kuzoba safe yini ukuthi akubuze ukuthi ufuna kanjani so leyo ukuthi ungayiqala kanjani to avoid offending him or having to face the third degree ukuthi ufundephi in a situation like this, Doc, how would you advise her ukuthi aqale conversation? Well, asiqale nje la unlock the potential. Ukhulume nge-potential, unlock it. Wena ntokazi ukhiya. Wena ukhiya unlock le potential uthi uyayibona. And yazi kwesinye isikhathi umuntu wesifazane uyakayibona i-potential kumuntu wesilisa kodwa avinjwe ukuthi akazi uzokwenza kanjani. Ukuthi amsimamise lo muntu wesilisa amkhiphe kuyishell yakhe. Ngoba baningi abantu besilisa bahleli kuyishell when it comes to umdavazo. So uyena ke untokazi. Kodwa ke indlela ke angayibeka ngayo, it all has to do with the approach, Alex. How do you approach a situation ngoba awufuni ekugcineni ukushiya umuntu eneyinkulumo o enemcabango yokuthi yena akekho good enough ngoba phela usuke wafika la wakafika khona before now yena ke usenezicathulo okumele angene kuzona ayifile lezo izicathulo lezo awufuni ukumbeka kuleso simo so what definitely untokazi ngoba yena uyazi ukuthi potential yakhe yovuthondaba ihamba izifike kubukhona and uyazi ukuthi wenziwa kanjani it would be a good thing ukuthi qalo uyena conversation but kuya ngomuntu wakhe ukuthi uvuleleke kangakanani ngoba ngiyabuka lana ukuthi if engakwazi ngisho ukukhuluma ngomdavazo kumuntu wakhe kuningi kushutha angakwazi ukukhuluma ngakho so that's an issue. It's not an issue kumdavazo kuphela, it's an issue within a structure se relationship yabo. All right. Do this as udokotela ukhuluma ngendaba ukuthi kumele ukuthi uqale umseshe kuqala. Enye ama benefits alolu hlelo silwenzayo eyokuthi if u recommenda kumuntu wakho wena usuwazi
ukuthi yipi inkinga ofuna ukuyixazulula kuvele kube ukuthi nje let's listen to this together noma umsendele ilink. If you go to i-app yeGagasi and then kunama podcast azo zonke lezi inhlelo, there is one that deals specifically ngokuthi uyiqala kanjani conversation difficult. And uma uyisearcha ufike uthi sex indaba busu uthi April izovela leyo sasikhuluma ngayo akuwewedwa bakhona nabanye ababenikeza testimony ukuthi bayiqala kanjani le conversation. So be a friend at this app because kwenzela umsebenzi ubelula ukuze naye angaboni ukuthi ubheke kuyena kube ngazi ukuthi nje it's a general conversation, uyabona? Okay, yes. Do you have iGagasi FM app? No, at the moment. All right, no, get Leo app ngoba zonke lezi inhlelo ama recordings akhona ikon podcast nje ayikhuluma ngalokho ngoApril. So yisearch nilalele nje together and then uzwa abanye abantu besifazana bekhuluma nabesilisa futhi sebesho ekutheni ngangazi ukuthi umuntu wami ngiyamdeprive and then you will come back usitshelwe khambe kanjani. Okay, I'll do so. Thank you so much, guys. You're welcome. Sisoka kulindiwe siya kuzethu Mkhize eDandi indaba on Gagasi. Hi Zethu. Yebo njani? Sikhona kunjani kwena? Siyaphila. Sure. Bengisacela kubuza udokotela because uke wakhuluma ngo number 2 ukuthi umuntu akho mayengena ku number 2. Bengifuna ukwazi ukuthi uyakhona nokufika kuvusa indaba umuntu akho mayengena ku number 2. Okay. ENL6. Okay, Mamkhize, inkinga lana sekuthenini abantu abafana. So bakhona abantu ongabangena ku number 2 bafike kuvutha ndaba. Bakhona abantu ongabangena bengafiki kuvutha ndaba. So abantu abafani and nanama preferences abantu awafani. Yabo. Kunabantu who are not comfortable at all ngokuthintwa even nje ku number 2. Kodwa kunabantu who welcome yonke into engenzakala ku number 2. So abafani. So kuyomele kube ukuthi wena ke ngokwakho if ufuna ukubona ukuthi uyafika yini kuvutha ndaba. Kuyomele kube ukuthi uyayizama le ndaba. Ya number 2. Ngizamile ka2 yes sizamile ka2 but ayikwenzeli lutho wena. Angizwa kahle. Okay, but akanje makuthaba kwenza ukuthi ngoba ngakajwayeli mhlawumbe ngisazojwayela ngazi. No, it's not even about ukujwayela wena ntokazi. Njengoba ngisho nje ukuthi bahlukile abantu. So you'll find ukuthi wena indaba ka number 2 ayikwenzeli lutho really. Yabo. And mhlambe kuwena ingagcina isize iba yi-turn off. Yabo. Ngoba manje into mayengena sidingo emehlweni akho angeke uzusibone isidingo sokuthi uqhubeke nayo. So na indaba la ikhona. Kodwa ke yona ayinankinga singayenza angeke ihambe mhlawumbe ngelilanga ingilimaze. Okay, kunabo bukhona umncube bento ekuthiwa i-anal sex. Bukhona impela if you look at it in the long run. So the more you do anal sex, the more udala ukuthi indawo leka number 2 ingavaleki ngendlela ekumele ivaleke ngayo. So siyibiza nge-anal laxity leyo nto leyo. Kuhambe even anal sphincter yakho ingabi sasebenza meaning ukuthi ayisakwazi manje ukubamba number 2. So isikhathi esiningi lapho uba nento ekuthiwa i-fecal incontinence meaning awusakwazi ukubamba usuvela udedele ngaphambi kokuba even ufike even e-toilet. So yes bukhona bomncuphe lobo esipick up in the long term. Kodwa kuba isikhathi esibhekana angeke ngikwazi ukuqalela isikhathi ntokazi ngoba kuya ngokuthi niyenza kangakanani and uyenza nabantu abahlukene osize bangakanani ngoba kuningi that we have to take into consideration uma sibuka isituation kanjalo. Okay. Yes ma'am. Yini ngisole sengazi ukuthi it is his idea ubafo ukuthi nenze anal sex wena awukho comfortable. Angijwayela bengekho comfortable usaqala nje bengifuna ukubona ukuthi nami izohamba kodwa ingezeli ukuthi ingijabulise. Ugcina echamile yena impela yena ngahlala ngachama ngeke sure akachama ngeke ahlala ngachama and uyamthanda and ufuna ukuthi ni adventurous ni hamsana naye. Yeah, all right. Okay, all right. No, two things ayiqhamukile la from the response oyithole from udokotela leyo qala eyokuthi si abantu baba nezinto abayithandayo bona but kumane kube ukuthi kufanele
ube comfortable wena oyenzayo, and then 2 you bubuza ngama risk ukuthi later ngeke nigcine sikudalela izifo and uyitholile answer kudokotela. So sekungaba ileyo yokudinga professional, nibe general, then kambe nize nizume to this one specifically. So udokotela lo Shabalala specializes in that as well, and then yawenza ama relationship counseling, and obviously he is skilled ekutheni angam offend buzoyiqala kahle in conversation ngoba uzobe senayo background, and then bese enza into ibelula for both of you. So please take the numbers ngasekugcineni sis. Okay, ngiyabonga kakhulu. All right, siyabonga, all the best. This is Indaba. You're talking friend, Ulalelu Alex. Mondays open line at 7, Tuesday to Thursday, 6 to 8 in Yellow. Kagazi FM, you're in for timber, news, views, movers and shakers. Indaba le oyilalela is not suitable for ingane, and masifica sesiphakathi conversation yethu namhlanje sikhuluma about different types of orgasm abantu besifazane abafika kuona. Doc nje kafushane nje, I see a tweet la kuyenzeka yini ukuthi umuntu wesifazane achamiswe ama dreams athinta sex, ngicabanga umuntu wesilisa lo obuzela umuntu wakhe ekutheni kwenzeka kaningi. Does that happen also ekutheni uthola ukuthi uyachama elele? Yes, kuyenzeka Alex, ngoba phela i-arousal angithi nalapho i-stimulus salapho iphupho. So uba stimulated ngokwengqondo, and then bese kwenzakala yonke into ekumele yenzakala, ngoba vele ucansi siyalihlukanisa Alex. So kuba khona indaba yokuthi uba sexually aroused. So kuba sexually aroused, it comes with ama stimuli njengoba ngisho, bese kuba khona ke the sexual intercourse part, and then bese kuba khona resolution. So sihlukanisa in different phases. So yes, engaphupha ethe phupha afike kuthandapha. Okay. Yeah. So we resolution ke ilapho ke sekune feeling. Yes. All right. Let's just take the VNs now. Ukwindaba. Hi, Kakas. Kakas FM usanibonani. Hello. Kinenkinga la ngicela ukuyibuzela bandla ngoba sisisi-discuss. Ngithandana nomuntu lana, umuntu wami kahle. Kodwa futhi imizwa yakhe singibalekele nje kwangempela, kodwa eyomunye umuntu iba-right, but eyakhe leyo ngithandana naye serious iyaphela. Okay. Mina yazi Alex akazi ngachama, ngina 40 years. Akazi nje akazi ngicama, akazi ngikwazi ukuchama ukuthi enjani. Akazi inkinga ukuthi ngabe yini. Sorry. Okay. Kakas studio Alex now Dr. Ngifuna ukubuza ukuthi kunormal yini umuntu esifazane ehlezi squat. Mhlambe marandi njeni uzoloku squatile ukuthi manje noma abe weight. Ukuthi angazi noma ngithela be implant, ngafaka implant before ngifake ngangakazi ngesikwazi, kodwa emva ukuthi ngifake nje sekufike into nje ehlezi yenzeka. Sabona Alex mfethu ngicela ukubuza lapha yazi nenkinga mfethu yazi ngingagetha inkinga yami ngiyokhetha ngazi uDr kaNcebise mfethu ngiyashaya ku number 2 mfethu ngiyashaya number 2 mfethu akanike ilokhuzana kaNcebise sifuna ngenze njani manje ngiyabona lo muntu uyabaleka Alex Mthiyane ngiyamthanda kodwa manje uyabaleka lo muntu inkinga ngiyaflopa mfethu ngishaya ilokhuzana mfethu ngiyashaya number 2 mfethu ngiyagetha kahle. Okay, we just said bengekho clear kahle ngoba ngiyamuzwa ngeze siqale ngaye dokotela. So uthi ushaya number 2 and then lo muntu uyabaleka, and then khona lapho futhi usebenzisa igama lokugeja. Angimuzwa uqonda uthini noma usho ukuthi umuntu wakho ubalekiswa ukuthi yena ubhudi ufuna ukwenza anal. Now nam Alex I think ibuye ngibambe lapho ke, kodwa I think into azama yena ukisho ukuthi instead of uthi angene number 1 ungena number 2. So isikhathi siningi mayethu uyazama nje ukungena number 1 yena uyithole sek number 2. Okay. So uthi ugeja mhlambe ngaleyo ndlela leyo. Oh I see. Okay. Yes. So ukuzama iposition ehlukile then ezokwenza ukuthi angene ngqo. And besides ukuzama iposition ehlukile Alex, kumele azi phela ukuthi ume kanjani umuntu osifazane and azi ukuthi ungena kukhona, you know. Nana nokuthi Alex ake sibuke iprofiling yakhe ke yena.
as umuntu wesilisa usekwaba insejele number 1 into oqala le ngayibuza uthi usekwaba insejele and then number 2 yena ngokwakhe uma eyibuka as umuntu wesilisa uyibona solely attracted kubantu besifazane okuba khona mhlambe inkanuko towards abanye abantu besilisa as well. Okay. So yabona lapha sikhona ukumbuza ngoba bekuyi VM. Yeah, ubeka seka. I know into zokuqala ihamba ofanele ayibuze yena. Yeah. Sure. Number 1, all right. And then asiye lapha kusisi loqala lo othi umuntu wakhe isiphelile imizwa. So ushuthi ubhuti usisa akasam enjoy ocansini. Kodwa uma elala nabanye abantu bayamchamisa. Now lana ke Alex asibuke nangokuthi sebebe ndawonye isikhathi esingakanani. How many years? Siyake sibuku 5 years Alex. Uthi the first 5 years are usually smooth within a relationship whether nishadile or anishadanga as long as nithandana. Bese inkinga iqala ke after 5 years. But ezinye inkinga ngaqala before that. So umuntu onaye in a committed relationship, a serious relationship, sendlule into eziningi nalowo muntu loyo. Sekube khona ukuhixizisana nje ngandlela thizeni. Sekube khona ukulahleka kwethemba ngandlela thizeni. So of course angeke ube nayo inkanuko towards lowo muntu loyo kangangokuthi ungaze ube nayo inkanuko komunye umuntu ongaphandle. You know ongakwenze lutho per se. Yeah. Ngoba akakalitholi nayo ithuba lokulimaza. Okay. Na indaba la ikhona Alex. Sure. No, and then I hope yaphenduleka. And then bese sizoya kule usisi una 40 years and akakaza chame. So lena ke ibuyela back to lento ekuthiwa anorgasmia, which is a condition esibona with sexual health. But ke ekade ngifuna ukuveza ukuthi one of the leading causes of abantu besifazane bengafiki kuvuthondaba into ekuthiwa hypogonadism. Lapho izinto lezi kumele ngabe zisacreta ama hormones abo ama gonads kuba ukuthi awasebenzi ngendlela awastimulateeki okanye acindezeleka in any way bese ke ama hormones eba imbalanced angabe enough ukuthi you know ucaterishe even for a sexual intercourse ngoba ama hormones kumele abe normal ukuze ube ne sexual intercourse successful. Okay, but odokotela bayakwazi ukuyilungisa leyo nto. Siyakwazi impela ukuyilungisa Alex and kuyana ngokuthi pick up in khona. So yena bethe usana ngaki 37 40. Yes. Usesalelo 5 years before afike kuyi premenopause. So ngingathi akayisukumele ngokusheshsha. If eyifuna ngempela le ndaba experience yeorgasm akayisukumela ngibona. Yes, all right. And then usisi wafaka implant. Then after that usesqueta excessively. Okay. Now nalana Alex bengizobuza ukuthi was there a change in partner singabuki implant kuphela was there a change in partner yini yabo ngoba uzothola ukuthi if there was a change in partner ayishuthi uyadlala ibhola lo shuthi impela ayi ujabupule yabo ngokudlala ibhola when it comes to ucansi shuthi wenza ngendlela right uyakwazi ukufinyelela kumele afinyelele khona ingakho sisi esekwazi ukwanela ngalendlela anela ngayo but le ndaba yesquirting ukuthi is it abnormal yini for umuntu wesifazane ukuthi njalo mayefika kuvuthondaba esquirt? No, that's not abnormal. Enye indlela yokufika kuvuthondaba leyo. So if kuthi uyakhona wena uachieve leyo nto, you know, that's not abnormal at all. It's a normal thing. Baningi abantu abafisayo ukuthi bayizwe le ndaba yokusquirta kodwa abafiki abafalo close to squirt kodwa bayafika kuvuthondaba. So this is just another way of ukufika kuvuthondaba. All right. On that Vuthondaba note, we've come to the end of the conversation in namhlanje to validate, reaffirm into iboni yenzeka and nanoku ali ama fears ngicabanga ukuthi mhlawumbe uzo stories omunye usisi abantu abachama ngendlela efanayo and there was hope though ukuthi you can still explore your body or your partners ukuze nibe right. Sibonga kakhulu dokotela ngale eye opening conversation namhlanje lapho sikhuluma khona about different types of orgasms. Udokotela ke ushabalala utholakala kuphi ke? Ngiyabonga kakhulu Alex, ngiyatholakala number yocingo ethi 063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511 eyase office inumber ithi 031 065 0226 031 065 0226 ungashaya ucingo wenza appointment uze kuzongibona ema office am akhona la eSherwood and Alex ngiyatholakala even ku social media go TikTok go Facebook as uDr Shabalala. All right, sibonga kakhulu. This brings us to the end of the conversation namhlanje. Uzoyithola isiphelele uyilalele ekusukela ekuqaleni kuzofika ekugcineni moya kwi-app Gagasi FM uyidownload. Musungene kuleyo app leyo uzofika usearch for Indaba with Alex. Thanks to the production team, Mr. Sphelele Nzuza as well as Mr. Menelis Ndwandwe. Thank you so much gents for the past week from Uprising kuze kuyi Gagasi Fast Lane and Indaba
and doing the show from a different venue. And even Uheze is joining you from our Johannesburg studio. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.